Akulaba thakathi gogo akabulela umntanakho. It was unmonitored high blood pressure. Ibizo lika baba yalazi. Angimazi, ngizange ngambona. Elo mntwana ke Mbali, semphumo. Sasuvukele emarket uyebuya lamabhudi lamatamatisi lamazambane. Ngithi ngizacela ukuvukela esithupheni kusasa. Uzahamba ugoge ngabuye. Mbalisto. Awufa manje Mbalisto nje. Kanti vele uzamphendula nini wena vele? Awusiphendula phela Mpati, kanti wayosimbuluzela so. Zwana wena Mpembe. Ungafunga unijwayela kubi la, ngabe uzonijwayela kubi la. Nxa lithenga nini lihambe. Yazini Mbali. Ayikabi mfethu nje. Sesifanduka Mbali mfunana nawe nje. Kumanje sembuya nasendazula Mbali mfunana nawe mina. Yangale ndazula yakho naleyo sicelo. Mbali mina ngicwele blind ngawe nje. Kuyinkhona ukugcwala sicelo. Zwanini la, nxa lingafunga ukuthenga, suka nini lihambe. Azazi ngiyabiza ugogo. Zwana wena Mpembe. Hamba nini la. Gogo. Gogo. Mbali nje. Suka nini la. Gogo. Ngani suke la. Hawayili ngihlupha kanti. Every time ngisaphefumula ngendaba zenu mina. Gogo. Mbali kathi manje awufaka. Mbali nje. Wena mfana wena. Kathi udlala emsebenzini so. Spokes. Kanti akukhandi ngiyasebenza yini? Hayi mfana mgesi imoto athi kuyini kanti? Hayi mfana mgesi imoto. Mina uyazi ngifuna umuntu oyabedlala emsebenzini.
ubulala kusho kuphele konke kawani amathatha amafoni umuthi wamagundwane owamawuwu owokunyoni wonke sinawo khonapha oqeda konke kuphele kusho amathatha amafoni umuthi wamawuwu umuthi wamagundwane. Amasalo sishaya ngesikepe la. Tole sisiningi kakhulu siyi-2. Zwana ungathini kanti umasalo akho nje. Nje bezolo basishayile phela ba. Wena. Hawu refu lwana uSirobhi lwana vele lwana. Zwana uthi refu Robhi wele kuthenga. Nawe la uthenga sende nje vethu asitsho njalo ndoda. Ulepla baba bengadinga iproblem nje ngucoach nje. Usho game strategy into eshoda ku coach wethu nje. Ubukhuluma ye-game strategy akula game strategy esingayenza as long igame ithengiwa vele ungathini nje wena vele ungathini nguyino wakuthi asinde lapha jeme esipana nasikhathi sokumbulu mina kwayo ngwabona mabutho mabutho ngicina izulu lapha nasisonke khona ba nawe asenze nje sama senze fast but ngiserious mbala cha Awu serious ngani ndoda? Khathesi ndoda angiboni kusanisebenzela. Ngidakula into engayenza ndoda. I really need to focus on myself now.
But Jesu nje abo focus ndoda. Unyacaba nje uthi clean sharp vele groupini nani. Kushoda wina nje. Anye konje ngabo spokes nje labo zithi la yabona ndoda. Yibi jive bayachasa ibilani. But vibe nje kakula lapha na. Wena nangikwazi wena usufuka uzoncenga ndoda kusasebenzi ndoda. But nje kan aje eqinisweni nje kan I'm serious. Ngiyawuchalo bani usama screens lapha. Endikathi sinqayithusha so mele fica sengiqedile khona la. Awuthola lokhu uhlezi khona la nje ikala wakini ndoda. Ungahambi kanti. Okay, asu. Suyani? Sharp. Kanzondi phela nje wathi ndala sisonke vele. Emergency. Kari ungaphi kari umabutho kade. 2 weeks umuntu engabuyi kuresali. Yikho yini khona uko emergency. Mfana yazi liyathola ukuthi ubochile cha. Eish. Hayi emergency mina yithi asisebenzeni ngokukhona. Onyekho bakho. Asilombhali la izwi. Wese singasela chere so emergency abantu babona ngathi singamasela 99 manje. Asithuneni emergency. Asithuneni asebenze nokukhona madoda. Ngoja kumele sifake idust. Shaya isicathulo njengesicathulo madoda. Sebenze nokukhona. Athino, ungaphumbali. Awumtshelanga. Akala sithupha. Hawu, kanti manje isithupha singena ngakhona la. Koko, sizabekezela kuze kuthiya isikhathi bani koko?
Hawu. Kanti Mbali. Thina phela bese sicabanga ukuthi awusabuya. Hayi mama. Kathi usukumuya ngapi? Besicela usibekezele kancane. Sihle sibungcwabe siqede ngakho lokhu ka1. Wena indlela esingakhuluma ngalo mama sitholena le. So vele awukwazi ukuthi pregnant women have to use the toilet a lot. Ngiyaphenduka khathesi sisi. Bathi ngifile. Khona awufanga mama. Awufanga mama wena, awufanga mama. Uyanga mama. Mama. Uyanga. Mbali. Awuku lokhu phazamisa isisu wami. Anta ubona ufile. Mekele mana azidlalele ngoxolo. Hayi akafanga mama, akafanga mama, akafanga. Katona Mbali. Lokhu salele. Vuka. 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 Vuka emakethe.
Kanti mabutho Jeng. Apha. Kanti isidingani la? Relax bra. Ngiyabona nanti ngeplan. Le plan ifana medop. Bra. 2 minutes isithwale singaka thesa imali engaka ndoda ukuthatha ngako konke konoko ndoda. Yabona etown bra. Le mali bra. Bra wena sobamba abantu izikhwama imali leyo itontshile ndoda. Le mali bra etown. Amajitela nejuice lana yabona. Acha sponsor ama credit lawa. Mina senza njalo etown. Bra uthi ungasebenza veko kya? Kuyasebenza lokhuyana ndoda. Khona kuyavuma but singathayimela yabona isikhathi kubo lunch time. Ngelunch. Imoto yazidlula kompa. Uyabantu sebechayisile abanye. Ayacabanga. Yakwazi. Hayi momo man. Hayi momo siyabonga mdala wena. Aside. Dry mouth. Diempa mona. Mamncane. Abantu laba basaphila pho. Hayi. Angazi kugogo. Gogo, sizabekezela kuze kuthaya isikhathi bani gogo? Mama. Mama. Kanti lokho umbona mama wakho emabutsheni. Lokho ngisambona. Sonke. Izoluzwa thina kafa. Hayibo. Ngibona ukhuluma logogo. Mina azi lutho ngento ezamaphupho. Vele uthe uyabuya kusasa. Engifile bathi mina kimthina kafa. Baba mangimazi. Unjani mama?
Yazi mama, bengicela leke likhulume lo Mbali. Le mbuzo mina ngeke ngiphendule. Njalo usehlupha lapha endlini. Mina ngisamenelisi. Ngani mntanami? Ngamaphupho. Ah, mina gogo. Angimzwisisi mamncane nxa esithi mina ngiyahlupha. Isithupha ziyafunakala mamncane. Ndawo yonke ngiyakhona isithupha siyafunakala. Ukucela ukuvuka ekseni ngiyesithupheni yikuhlupha. Yikuhlupha mamncane. Wena. Mbali. Ayisuwe bubuya nsuku zonke ebusuku. Ngakutshelanga ugogo ngendaba zakho zokugida na? Ngakutshelanga. Anti mina ulalele. Uyafana lo nyoko. Behlale gijimisa amaphupho. Njengawe so. Namaphupho angaboni thangena ngapi. Akula into engiyenzayo emehlweni akhe ebukekayo mamncane. Yonke into kuwe idoti nje. Ngavela ngakubona thona mamncane awunthandwe. Awunthandi mamncane. Mbali. Ungangiqali Mbali. Ngisebenza nzima mina ngisebenzela wena. Wena Mbali. Ngunyoko lo. Ubohlonipha. Umntaka sinikiwe lo. Ungathi angikunikezanga ithuba. Mhlawumbe kungabenzela ngcono. Asebelele. Anoni. Engaba anoni njani? Aja uncedo ukuba lesithupha sangikhona. Anoni. Hey boys. Zokani sivayeni. Wena sivayeni. Hey Machens. Kikia ngapi Machens simazi phela lo team. Hayi mina ngida.
Besiyanga ubeka. Uqhume akidla kahle. Eta ongafuniyo kwavala. Hayi ku-right konke, ku-right konke. Okay, let me up. Hey, show me what you do. Lenzani? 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 Akula lutho la. Mtala. Kulezaka yini mtala? Yikho linje so. Set up my dates. All right, and one more thing. The director wants to know if you can come through. I'll be there. When? In June. That's all right, MK. I just wanted to make sure we can now go ahead and confirm all your bookings. Thanks, huh? No problem. All right. Akula lutho la madoda. Fakani attitude, passion, skill entweni yenu. Akula lutho. Akula lutho. Emergency. I'm alone. Emergency. I'm alone. Khona mina ufuna imali yakhe. Acho mama nothuthi. Onuveli. Ha ndoda ngawutshela ukuthi mina ngisagidi doda. Andugogo ukhona endlini phakathi. And I really need to focus on myself now. Ngwelo. Mbali, ungathatha into zikagogo uzifake ekhanda nje. Uyistand natural vele. Wena into ongayenza sasa ngo4 uthuthi.
Ya. Into yenu le. Isport is nice. Ngicela kusasa lingiphathele ama-national ID cards so that you sign up i-contract. Mina ngikwanisa ukubuya kusasa se. Why? Utheni futhi? Anginayo national ID. Leminyaka 18 years. sukhulile phela wena. Singasebenza. Singasebenza. Sure. Ngiyabonga se. Yesterday
Uyamithisa mfana esikolo. Ngithi uyamithisa naye esikolo. Ngiyaxolisa mphathi. Sunyangise kakhulu. Keep iplace esikolo. Bring the school property. Phamisa. No, sir. Phumani bantwana. Litshela ugogo angene. Ngithi lo mfana akaxothwe esikolo. Lingagcini isigilamkhuba lapha esikolo. Laba bantwana bawazi amabhuku. Sifisa bephumelele. Manje yini yona le? Usemncane lo mntwana. Lo iselaye angakavume. Uyakwazi lawe mvundla. Singalahli imbeleko ngokufelwa. Abantwana gogo vele ngabantwana abakhaliphileyo. Esikucela ukuthi abantwana baqhubeke ngezifundo zabo. Lato ufuneka ukukhona ukuthi isikolo sincedise sizaphathisa. Akaxothwe lo mntwana mvundla akaxothwe esikolo. Ngiyakhuluma ngithi akaxothwe esikolo. Guys, thanks for coming. And yeah, sure. Yazi, abantu are impressed about the performance alishayile. Lezo, keep his spirit burning, right? Right? Thank you so much, Prime K. Siyabonga for believing in us. Siyabonga Putas. Asisebenzeni njengemizi yonke anti vele kube njalo andi shawa mfana mbani ngiyakucela minute Alright. Kwamba njani ID yako? ID? Yeah, ministupa. Something personal. Minda. Maman, ngalung mamam. Lisa. Yeah, we're very young. Just about but she's still my world. Mental, mama.
Babami njani? Babe, all right. Angikho right guy. Indaba sithando sami, you're almost there. Yazi today I have a terrible headache njani. Asikisi sithando sami. Uzoba sharp. Baby lo. Umuntu. Can you please promise me something? Noma yini sithando sami nayi. Promise me you'll never, ever leave me. Ngeke ngolahle sithando sami, nawe yazi. Kathi ineclass leyo sewathi ngamamakho. Uvela ngawe. Uthatha ngakonke khona lokho. Cheka unknown disability. Freedom comes dancing. Nada. Mana mfonele ugogo eh? Hambe thatha ifoni. Mfonele.
Don't forget to do things with Chelen to her. Mafuta and Wapagu Wengen. Focus, Uma Miracle. So we are going to one. Hey, Zoral. Yalutwana, miyeke. Ifastile nale uzumamakhe. Hayi wena. Umama ususithini. Pale watu wake. La kamata Oh, hey. Tequila. Hizo zote wewe atatoa. Sometimes life blurs a beat that is so fast.